owayengukapteni we-Orlando Pirates neMamelodi Sundowns uBenson Mhlongo usekhiphe isinqumo sakhe ngokubonakala kukaSiyabonga Ngezani egqoke ijezi leBafana Bafana kulandela imidlalo yokuhlungela i-Africa Cup of Nations ne-Uganda ne-South Sudan. Lo mdlalo wakwagijima ku-Kaizer Chiefs osedlalela i-FCSB yaseRomania ukhiphe ipenalty eshibhile ngesikhathi behlula i-South Sudan ngo-3-2 ngolwesibili. Igoli lika-Oswin Apolis lisizela kuleli lahamba phambili ngo-2-1. iBafana bedinga ukuwina ngemzuzu yokugcina. Uthalente Mbatha wavalela igoli nethini. iBafana yawathatha umathatha amaphuzu eJuba Stadium. Kuba sekuqubuka ukugxeka okukhulu ngendlela uNgezani adlale ngayo. uMhlongo ukholelwe ukuthi ingcindezi yabalandeli ibe nomthelela esinqumeni sikaHugo Broos sokudlalisa uNgezani ngaphambi kukaGrant Kekana onamava endaweni yokuvikela. Ngicabanga ukuthi ingcindezi yabalandeli uyazi uma umuntu enza kahle endawana thize sifuna ukumbona kusho uMhlongo. Manje uma umbona uyabona ukuthi akakakulungeli ukudlalela iBafana Bafana mhlambe lapho edlala khona unomdlalo omkhulu eduze kwakhe. Umdlalo omdala eduze kwakhe angakwenza ubukeke kahle kodwa kusamele simnike isikhathi. Usenemikhuba yakhe yakudala beyenza kuChiefs lapho edlala khona enza amaphutha kanti phesheya kwezilwandle uma wenza kabi uyajeziswa ngoba udlala nabangcono kakhulu. uMhlongo waya ku-Africa Cup of Nations neBafana ngo-2004 nango-2008 ukholwa ukuthi lisoludu ukhala uNgezani akumele alihambe ukuze ahlangabezane nezidingo zebhola lamazwe ngamazwe. Ngicabanga ukuthi kuzomela akhule kulokhu futhi kumele simnike indawo ukuze akhule, singambulali kodwa simvumele akhule ngoba usemusha emidlalweni yamazwe omhlaba. Kusho uMhlongo wake waba yingxenye yeBafana ngo-2009 FIFA Confederations Cup. Kwizigameko ezifanayo mayelana nesikhathi sakhe akakwazi ukusukumela phezulu vele afike emva kwendaba uma evikela futhi ubekwenza lokho kuChiefs lapho ebhekana nezimo esikhundleni sokusukumela phezulu futhi azimisele njengomvikeli. Ngakho ngiyafisa ukuthi athole umqeqeshi oyedwa ongamsiza hlaziya umdlalo wakhe endaweni. Uma engathola umuntu ongamsiza ukuthi akulungise lokho ngoba uma kungenjalo ungumvikeli omangalisayo kumane nje kuwukuthi indawo yakhe ayikabi kahle futhi ayikakulungeli ukudlala eqembini lesizwe.